19 ku-August 2022 siye sabuka la abantu abadala ngoba i-Orlando Tambo Service Center for the Senior Citizens yabantu abadala so sibonile abantu abadala ukuthi abanakekelekile ngendlela efanele ba igugu kithi basizele bakhula and bayingqolobane yolwazi kodwa mase siyabuka emphakathini kungathi abayi-enjoy siyabona ukuthi ziningi izinto obhekene nazo mhlawumbe ngoba sesisuchazile ngoba ngikuyiqiniso ukuthi mhlawumbe abantu abadala sometimes baba nothando oluningi bathi bayikhohle sometimes kwabona even sometimes kuyithanda nokuyinakekela ukuthi nabo abantu babalulekile emphakathini bakudeserve ukuthi banakekelwe baphathwe kahle especially futhi banabazukulu abantu benjalo abazukulu banabazukulu abahlukene emakhaya strong. Amfundisa uyena mina. Naso, yabona? Yabona? Yes. Kambe isinqele umthetho wakhe. Duze 6 naku esikwenzayo. Ngile makhaya namhlanje ke ngihlele nayo.